Umbukelwe eMashalela TV namhlanje ke njengoba ngishilo ukuthi sila eDurban North Quintos Boutique sibiziwe la ukuthi asisobuka kwethula ngokusemthethweni itende lika Maskandi lizobe lapha kwiDurban July. Eduze kwami ke ngibe nosisiphindile uMageba umntwana uZula uthi kuthi angiguqe kodwa manje iage ayisavumi. Sisiphindile sawubona. Sanibona njani? Siyaphila sis. Osisiphindile ngicela nje azichaza ukuthi ubani yini indima ayidlalayo njoba sila namhlanje. Okay, igama uphindile wakaZulu. Ngivela inkampani ebizwa ngeHalisi Africa sine tende lapha kwi Hollywood Bets Durban July. Kulonyaka ke si decide ukuthi simeme abantu noma si incorporate noma senze kube possible for amabhinqa abantu bethu ukuthi babe part of iDurban July. Siyazi ukuthi iDurban July siyazi njengomcimbi womntakabani. Kulonyaka sifuna ukukhombisa nathi ukuthi nathi samaZulu nathi samabhinqa so umntakabani. Ngento zethu sobe sigqokile sobe sivunulile but sivunule ngestyle right. Istyle soba sezingeni le Durban July. Lapha yana etendeni lethu ke ne line up izobe ikhuluma ikhombisa lento engishoyo ukuthi sifuna ukufaka uMaskandi. Iplan enkulu ke esifuna ukuthi yenzeke ukuthi njengoba siyilauncha lento kulonyaka ngonyaka ozayo ibe enkulu kunalokho kube khona iconcert ezobe ingaphandle kube khona laba abangakhoni ukukhokha bangene etendeni baye kwiconcert bese mangabe sekuphunywa futhi etendeni ntambama laba bebese etendeni baphinde bayojoyina futhi kwiconcert ezobe inoMaskandi nayo yonke iline up ezobe kade setendeni. Sizama ngaleyo ndlela ukuthi sikhombise abantu bethu ukuthi iDurban July yethu sonke akuyona umntakabani abakhuluma isingisi abanezimali ezithile sonke sikhona nokuthi imfashini yethu sabantu abamnyama samaZulu samabhinqa ikufanele ukuthi ibe kulezi ayidj ephakeme futhi ke sesiyona the thing amabhinqa right now asithathile space. Siyabonga kakhulu sizwile endaba yokuthi kuzongenwa ngamalini kanjani usukhulume line up sinobani lapha kule yamakhiba kithi noma ngeke ngize ngibasho bonke ngoba sinithumelelile ilist kodwa nje singambala uSminoff singambala uMthandeni siyamazi ukuthi unedumela kakhulu singambala uMahu siyazi ukuthi uMahu uyishaya kamnandi into yakhe uhlanganisa ipiano uhlanganisa ipiano ahlanganise nomusic wethu lwesizama ukuthi ugqame kulomcimbi wa this year. Ukhona nomduma silela bakhona nabanye oDJ kodwa kakhulu siqhakambisa labantu abaqhakambisa usiko lwethu nosiko lamabhinqa. Dadewethu asibonge kakhulu siyiMashalela TV asithemba ukuthi umcimbi asiqali ukubona asigcini futhi ukubona. Kunjalo nje ngicela wonke umuntu angene lapha ya ku Halisi Africa on Instagram ubona ama packages sobonana ngomhla ka 5 July eGreyville Racecourse. Well injalo asibonane emashini. Danko.